Yo, zanele basikhathi. Half 12. Mani phela futhi ngizwanga. Half 12. Half 9. Half 12. Yo. Mandisi. Usenzani impahla zami? Zanele bezobuyisa ngicela namhlanje kuphela njengoba ngiphuma namangani nami bezoyibuyisa. Ungicelile njengoba bathola igcobo impahla zami ngicelile. Ibe ngicelile yazazi nakunye kuvume. Khubuli. Awangidonsi. Awangidonsi. Jala ngabona. Yeke. Hawu. Wama zimele umdonsi. Khumela leso skipper. Iskipper. Khumela leso skipper. Mazanele ngicela mina impahla. Manje udonsi njani? Let's look skipper. Wena. Zanele. Yang Jabulile, tholile impahla zakho yithi. Ngampush. Ngathi uphushelani? Thokuhle. Thokuhle vuka, ngifuna ukugeza kunini lapho. Usona 2 hours ugeza. Awangeni sageza. Shesha. Mina besuqedile manje. Akumela ngithize mbona 30 minutes ugeza kanti inkinga yakho. Yini la ugeza ngizokufuna ukuqeda. Andisavulile manje akuzwanga. Wami uzuleka kahle umnyango uyangithuza. Angathina shela. Angathina. Phela nje kulo kunamali phansi angazi wathi use-ocean lana. Awabhadali manje ngaze awabhadala umama ngazi wamile kumpeni ukuthi akaze aphela. Ngena bona. Uvula nalo yini? Kashisa la ngale bona kanti hisa i90. Uva lo mnyango.